Angikushiye ngamabomu, ngishiye ngamabomu uyabheda wena. Awu uyabheda nja yami. Macala awuyabheda wena. Yabo nje lento oyenze kuloya mjida lapha esipanini. Uhlohlana namanye amajida ngokufikisa omunye umjida esipanini. Iyangicika leyo nto mfethu. Awubhedile nje yami ekugoqa. Ukuthi ngumngani wakho akusho ukuthi fanele ngakutshela iqiniso ubhedile nje yami. Asungamane uhlele ngikushiye ngamabomu. Nakusasa futhi manisahlohla nalawa majida lapha esipanini nijudana ngokufikisa omunye umjida. Kushiya futhi. Kushiya isonto lonke. Hhayi ubhedile nje mfethu. Mfethu Macala loya mjida mfethu naye uzofuna isipani njengani. Nathi safika sizofuna isipani nje lapha Macala. Ngokuthi manje sesizinzile mfethu sesinesikhathi senizobhampela abafikayo mfethu. Loya mjida awuzazi iy'nkinga zakhe abhekane nazo njengoba efike lapha efuna isipani. Awumazi ubhekane nani, awumazi noma mhlawumpe unayo ngisho imali yokugibela. In fact wena unikwe yimina imali yokugibela yesonto lonke usuyidakwe yonke nge-weekend. Mina okunika imali yesonto lonke kodwa ukube bengiyikhuluma leyo nto phambi kwamajida njengoba kade senibukisa kuloya mjida, bekuzobe ngathi ngibukisa ngawe, ngathula nje ngakubuka. Wena khuluma ngawe-ke njengoba kade nisho nomjida nimbuka ngathi mhlawumpe akasile nale ndlela nale nto abeyidla. Bafethu awu ngisazokushiya wena Fosaki. Loya mjida mfethu unaye uyafika uzophanda ufuna isipani. Uyahlanganisa okwambona umuntu ozofuna isipani ebe-right emnandi. Kufanele enze njani i-standard sibe njengesethu thina siholile nje. Kade sihola si-right naye sohamba afike isikhathi sokuthi ahole abe-right. Nobani-ke nina nizomfikisa nani nafika nizofuna umsebenzi mfethu Macala ubhedile nje mngani wami ngeke ngikugoqe and ngicasule nje ngikushiye ngamabomu ngishiswe lento ebeniyenza namajida. La out mfethu awuyazi nokuthi ihlalaphi, awuyazi nokuthi iphumaphi. Mina-ke sixoxeleke nayo ngayikhulumisa ngathi ukuthola nje ngayo ukuthi iziphi ziyaphi. Wena nje mfethu ayenziwa lento eniyenzayo bafethu, aniyenziwa lento eniyenzayo. Ngisazokushiya, ngisazokushiya yabo nje musoy'tshela ukuthi usu-right wena empilweni sophanta lapha. Isibindi sokubhampela omunye umuntu ozophanta njengathi nisithathaphi bafethu. Ngiyawabona-ke lamanye amajida-ke vele ay'khayidela ay'bhayizela. Wena engithi umngani wami ngizokutshela-ke wena-ke ubhedile nje mnganami, ubhedile nje angifuni futhi siphikisana. Kuphela nje into okufanele uyazi nakusasa ngizokushiya, ngizokushiya. Buka nje Macala isibonelo esi-right impela. Loya mjida benimndakaza, yabo, nimdakaza nimhleka kodwa wena siqu sakho unikwe yimina imali yokugibela wena. Ngikunikile imali yokugibela ukuthi ugibele isonto lonke. Usuyidlile imali yokugibela uyiphuzile. Akekho kodwa obehambe ekuhleka ngalokho. Ngobani? Ngoba wena okwakho kufihlekile uvele ebantwini engathi u-right kodwa akekho owazi ukuthi unikwe yimina imali yokugibela. Kodwa ukube bengiyi-mention-a leyo nto lapha bese kuzobe ngathi ngibukisa ngawo. Into efanayo Macala nje njengokuthi uma ubona umuntu ehamba ngey'nyawo emgaqweni, into yokuqala efika emntwini nje obona omunye umuntu ohamba emgaqweni ngey'nyawo, into yokuqala efika emqondweni ukuthi mhlawumpe uyahlanya. Mhlawumbe uphazamisekile ekhanda. Akekho ofikelwe ukuthi mhlawumpe akayi-afford-i iy'cathulo njengami. Mhlawumbe akaku-afford ukuthi njengami ufikelwe ukuthi nje hawu njengoba uhamba ngey'nyawo emgaqweni uyahlanya and uphazamisekile shuthi emqondweni. Akekho kodwa akukufikeli kodwa ukuthi hhayi loya muntu mhlawumpe uyixakekele nje iy'cathulo akayi-afford. So nje mfethu ungabe ubuka omunye umjida mfethu ngingasazi ngisho isimo sakhe noma ngabe itheke noma ngumjida. Omunye umuntu nje mfethu umuntu uwumuntu ngabantu. Mhlawumpe loya mjida udinga usizo lwethu ukuze naye abe-right akhululeke. Umuntu uwumuntu ngabantu Macala bafethu. Hheyi yabona nje usazosala wena. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi guys. Kune-voice note le-circulate-ako lapha enkundleni yokuxhumana yabhudi lovakala khota mngani wakhe ku-voice note ngemva kokuthi kufike umuntu lomusha emsebentini wabo lo bhudi nalabanye basebenzi bahlekise ngalo bhudi ukuthi kudlala kudlako. Uyabona nje bafika emsebentini ngalawo namali usatoqala nawe i-situation isase-tight. So they were making fun of lo bhodi bangamtreat kahle, bamhleka kudlala kudlako. So lo mngani wakhe lo bekamkhuta ukuthi wayini into lenjalo. Kokuqala kasathi isimo salo muntu akamati kokuthi uphuma ekhaya elinjani, akade kokuthi ubhekene nani, yena soyamhleka uhlekisa ngekudla kwakhe. Uthi bonke basemsebentini kutophanda kude lo suka yobuka umsebenzi abe right empilweni, but why are they making fun of lo bhodi guys? Yabona mngani lokukhutako mngani ke loyo, and nomngani lo tokhona kukukhomba indlela akutshele ukuthi nyalo soyabhetha, that's a real friend. Balabaningi
bayithanzile kakhulu inkulumo yalo bhuti, basho ukuthi we all need mangani lapha fana nalo bhuti, umuntu otokutshela uma sowubhetha. Please do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out, so goodbye.